Ya machong. Manje sekusikhathi sokuthi sicede ngoMageba bafethu nalentwana zakhe KP bafethu. And manje kumele sithole imap ukuthi wena uzoma kuliphi side wena uzoma kuliphi. And ngiyakhumbula last time ungitshela ukuthi ufuna into omngamageba. And nami ngishelile lapho last time yangigaba. Azini manje azenzani? Hamba lapha kule ntombi yaMageba azenze ufike ushele. If bahamba bobayi2 sisiboss wenza uzoshela iflake sove. Hayi bafo yazi ngiyeke Ndothi ungayikhwitheli intombazana hamba ngiyokusizwe ngoMageba. Mageba mina simbulaleni manje angesohlula umuntu oyiwasibaba Siye. Wena sanoze kubanda. Wena dala ngibonile intakhe enhleke yazini it's over kuphelile mfethu ungalingi ungilandela. Ana manje wena ukuthi umxabanisa nomuntu wami. ya ngifuna lo Tomini mayi masokwati. siMageba Thomi umlahlile Hayi maka Thoma kuthina ngiyafana nami ukhefu lahlile sasifanele. Khamba ntana. Ubuya. Angikulahla ukuyolahla lesesinye umele okuhle mfethu la athakho le unkaba mfethu ungitholele nona mfethu umuntu wami. Angisengamlahla. Nakafana. Sorry. Mageba ngathi cherry Ndoda khambe kanjani ndoda yakho leya zokucabanisa hambe kanjani sobacabanisile ya endoda uMageba kwati balahleka ya finally boy finally yiyo lento besifuna la sikhathele thina like uthando labo lahlangisa bafethu lahlangisa hayi finally melele manje iyohlukanisa KP nalokela bahlukanile. Okay. La, lento besifuna. hayi bafethu Ya. Aniyenzekile lento besifuna. Ngicela ukuskima la Ya, notufike nini wena ngapha? speak Bona nje. Siskime na. Ya, wos. Noma kanje siphethe linda. Khona enumjida abayibiza uMageba. Sihlukanise noChirwa. Hayi, Johnson ungayenzi. Wena sanuvuskima nathi mathelu uzochaza ukuthi singayenzi. Johnson mina nginethizwe umuntu kaNkulunkulu ungayenzi asiphakameni noqoqo Ntana le yabo. Johnson ungayenzi leyo Ya, ntana amakazi ntana uqinisile. Asini kuMageba. Makatanga. Thina tanga siskim nabantu abalungile. Johnson mina nginethizwe umuntu kaNkulunkulu asiphakameni noqoqo wena sani ungazosifikela ngento zawo Amakajenza simamelela hayi siye. manje ntwana uthumele Na uchintana ngathi thumele uMageba le. ntwana le Ya, ntwana yampela. If uthumele uMageba la, nasi ntwana yami. Ngiyakthembisa indulu mfana. Makazi asamena angimazi nokumazi ngoSuMageba awumazi. ngithetha kufike Ntwana le. Makazi mina ngiyakuthemba boy asiyeni kuMageba. hayi nawutshintshe kumqondo ngalento Na. Ya, majenza. kwenzakalani ubani lentwana le Umngane wethu omusha le bafethu and but anyway Mageba size kuwe la. Sizoxolisa ngalento enzakalile lethu. Leya kaNkaba. Afika kuhlukanise nomuntu wakho saxolisa Mageba. Nawe KP. Mageba uzovuma baqolise bahlukanise nomuntu wakho umthandayo Kakhuleka mfana vele ngifuna ukumlahla nje. Sengikhathele.
Manje uyasikoleka. Cha, sesingezwa kuwe KP. Ama KP sibangani sikhule sonke. Ama KP. Ya bafethu. Sina umngani wethu omusha. Singilinde kuya ngixolela ngisho tafa. Oh neza. Siyakuphuma singilinde. Guys, asilenza ngabo bakhe ba. Yes! Again! Yay! Daddy! Buya, mai bafana. Vela sengikhamuka ngekhathi awazaka. Hi guys! Hi boys, and please nangasinaga. Manje, no like it guys. Hey, bakuna namanje. People change. Chomi basoba hater. Ngithanda makubiza ngona ngicela igama ngaleli. Anginawo amagama amaningi into engizoyisho ngesizulu lami igama lesithaba. Ngizokutshela ukuthi ngikuthanda. Hello. Unjani? Nami ngiyaphila. Futhi nami ubani igama lakho? Yazi ukuthi anginawo amagama amaningi. Futhi nami ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda. I fuck man. Bafethu zelana ukuzotshela ukuthi ngiyahamba kule while bafethu sokhona ukuthi mangibuya la mhlampe nendawo